Hayi, ithanda ukungidida mina manje indaba ka-Adam no-Eva eBhayibhelini ngoba uma ngabe kukhulunywa nomuntu wesifazane u-Eva kuthiwa uyothwala ubunzima mangabe uzala. Mase kubhekwa ngaku-Adam kuthiwa uyodla iy'thukuthuku zakho, kusho ukuthi lo muntu uzosebenza kanzima. Kodwa nangibheka manje angazi noma le pressure siyifakelwa yila bantu abaculayo bakhuluma ngo-stacking paper, manje sonke kufanele si-stack iphepha sihambe siyosebenza kanzima. Ngiyabuya ngapha la ekhaya nazi iy'ngane nazo yifuna ukudla ama-homework, ngiyapheka, ngiwasha izitsha nangiqeda ukuphaka. Sengiye ekamelweni, hhayi ukuthi ngiyolala ekamelweni, nenke ukubone lokho. Futhi nakhona ngipilingane, ngenze konke engikwenzayo ngipilingane kube nje yaya. Mangithi ngiyabheka isikhathi seku-5 ekuseni futhi sekufanele ngivuke ngihambe ngiyostekha leli phepha. Hayi bo mama ngithi ake sikhulume ngempela-ke sihlangane sikhulume lento ngoba manje engathi ngithola sekuyimi manjena engidla iy'thukuthuku. Kanti mina ubunzima engangizobhekana nabo bokuzala nje sithwele kanzima. Umuntu onamandla owaphiwa amandla lana yindoda. Kodwa manje le ndoda ihleli ifunda i-newspaper lana. Imina futhi ekufanele ngihambe ngiye ensimini, ngihambe ngiyotheza, ngihambe ngiyokha amanzi. Ngiwathathaphi amandla ngoba mina nganikezwa amandla okuthi ngimele ubuhlungu bokuzala. Anginawo amandla okuthwala zonke lezi zinto. Ngeke bafethu ake sikhulumeni bo mama mhlambe sihlangane siphinde sizame noma enye itoyi. Sengithi